Siyabingelela, ubingelelo baba udokotela baba uSizwe baba uJabulile siyathobeka. I'm a father of 3 nomzukulu oyedwa. Ungihluphani ayisheme. Babu Dokotela sikubingelele sibingelele nababukeli bonke beBabu Dokotela TV. Topic ethetha yanamhlanje Babu Dokotela soke sikhulume ngamadoda asemgedeni. Kodwa ake sibheke la. Your diet of meats ake uyibheke kahle indaba lento yokudla kakhulu inyama. Ngabe khona umthelelo omubi nawo Babu Dokotela? Bathi umusebenzisa umuthi ungayidli ngulube. Ingulube iyisilwane. Bathi ungasebenzisa ungawudla ufish. Ufish uyisilwane. Ekugcineni ithi lento kunesikhathi la umusebenzisa umuthi ungazidli into ephilayo. I don't think ukuthi ngithi mina abantu abasebenzisa imithi abayeke ukudla inyama. Ngeke ngiyeke inyama uyiyeka kodwa namhlanje ngiyaka Ace ngodla yona. Ngodla yona ngeke ngiyeke inyama mina khohlwa. Kodwa kunesikhathi la ngilalela ungilalela. Kunesikhathi la engithi mengiqondana nawe. Lalela kahle. Kunesikhathi la engithi mengiqondana nawe ngithola ukuthi wena umuntu osuphume inyangeni kakhulu. Lo muntu lona mengithi ngikhuluma naye ukuval triangle usezihambile izinyanga njengamanje uhle nezigubhu endlini ezu2 usecabanga nokuyilahla. Lo muntu mengilo ngimbuza kuyavela ukuthi ekusetshenzeni kwakhe izinto emakhaya bathwebula ithonga base balibiza ngayo ukuthi selongena kuyena lidle yonke into elifunayo. Lo muntu loyo ngifuna afike ke lo muntu la simenzele into zakhe ake sibuyele kule nto ke la ithi into uma ngifika ukuthi wena usetshenzwe ngethongo wafakelwa isipoki hayisilwane bavusa umuntu bambiza ngawe lo muntu uyadla but isipoki into esidla kakhulu inyama awulalela isipoki into esiyithanda kakhulu inyama uma sikuthwebula sikhipha izinto kuwena ithi into ufuna ukuthi kulezo nsuku sisakusebenza 7 days iyeke inyama lesipoki sizoshawa starvation sithi siyabuya kusasa yikho inyama sithi siyabuya kusasa yikho inyama kunaloko khona imithi eyishaya kukhona imithi sizogcina manje sisebhekene nokuthi silambile adlile and futhi kunemithi eshayayo sikwazi ukuthi siphume lesipoki kungene lemithi esifakayo ngoba isipoki nje ungazi sidla inyama sokungakazi isipoki sidla siyadla emzimbeni sidla abantu abaningi abasuke begcatshwe ngezizwe ikakhulukazi izinyanga ziyayidla inyama because lamadoda awafakile yakutshela lamadoda sefuna inyama zidla inyama zidla ikhokhi ipoki ngiyakutshela ngoba ufuna ukuyazi lento zidla inyama zidla ipoki zidla ikhokhi ikhokhi bafuna 2 liter bafuna ukuthi inyanga nezangoma nje ubona zidla kakhulu inyama basuke befaka izizwe ke zona lezi zidla inyama nawe bese kulapha ngoku serious ungaloku complain manje babudokotela ngiyeke inyama ngicela ungifonele because akuyona call center ukuthi uthole inamba yami soloko ungifonela ungaloku ungifonela ngikutshelile futhi angisona into ekutshela yona then ke ibhekeke le nto le ukuthi ngesikhathi sikulapha sikunika le diet ukuthi awuyeke inyama for 7 days ufuna ukubulala lo muntu kamoya okuwena okucindezela wena ufuna simbulala ufuna simfide ngoba noma ngashawa imithi but ufika adle kuphela kwena aphinde emuva uyozuqeda imithi lo idla aphinde abuye ngoba ukukhona ukudla ufika thatha ukudla ahambe angasakuhluphi uthi hayi babudokotela ngilongisese induku zakho yazi ngilala kahle but uvuke kuseni udla inyama siyabonga Sibonge Babu Dokotela ake siphinde ngoba Babu Dokotela TV siyasilande bonke abantu ababelaphi nabenza into eqondile namhlanje asibheke inyanga umfusi inyanga engizoyifaka manje ikhehla the beauty about it ayekani lento kusi-undermine two inyanga zifundile waba inyanga ngoba ehlulwa isikole le nyanga engizoyifonela ine degree le nyanga engizoyifonela ine degree ikhehla li graduate ufundile isingisi noma engasazi usikhipha ngamakhala inyanga ke ngizoyifonela ke manje isescourt intaba mhlophe yimbi kakhulu ekuhloleni ungalenga uyizama inyanga ke lengizoyifonela ke asike siyifoneleke nazo inamba yasekho
Dokotela. Yebo, ngicela ungikhulumise nenyanga ephethwe umkhuhlane eScott, umfusi. Uyena okhulumayo. Mkhulu, umfusi noma umfuse? Umfusi, MFUSI. MFUSI, imfusi yamawele. Oh, imfusi yamawele nidabuka mkhulu? Ngokudabuka sidabuka enkosini uMacingwane. Mkhulu. Aha. Amawele enkosi uMacingwane umkhulu. Imfusi kwakuyi indodana yakhe eyayilama abantwana ababaya amawele amaphahla. Imfusi yamaphahla. Hayi ke uqedileke mkhulu. Mkhulu ngizwa kuthiwa uphethe umkhuhlane. Ake ngiyichaze lento umkhuhlane. Kwenzeka njena ke mkhulu uphethe umkhuhlane. Emzimbeni wakho ngokwe-anatomy siyayeka manje lento obunyanga. Mesingena emzimbeni wakho unamasosha omzimba esiwabiza ukuthi ama-microphages. Ama-microphages a-seasonal. Uma esethola ukuthi sekungena ubusika noma kuphuma ubusika and then ayahluleka ukubekezelana nalelo bacteria esoke ezobhekana nayo. Ngalo ndlela ke ayafa. Uma efa kube sekuqhamuka esiwabiza ukuthi ama-phagocyte. Ama-phagocyte ayingulube zomzimba. Amese zodla wonke lama microphages. Asilungise spelling. Lama microphages akho asuke kade edla ama bacteria la kuwena. Ama bacteria ade zokuhlasela esiwabiza ukuthi ama antibodies. Then umzimba ke awadleka ama antibodies mase kuzoqhamuka ama phagocyte sebodwa wona na senenkinga anisawenza umsebenzi. Amese ezowadla kumele sewadlile umzimba ke ugenerate amanye ama antibodies amasha. In absentia alokho engisho ukuthi uma umuntu ungaphathwa umkhuhlane phatha kabi ngoba uzoshesha ushone. Okusho ukuthi immune system yakho sibiza ukuthi ama T cells. Babu Dokotela yini ama T cells? Phakathi kwesifuba la kwakho okungekane la phakathi kwezibele kune gland lapho engazi computer box esibiza ukuthi i thymus gland. Le thymus gland lona iyona eproducer ke ama T cells avikela umzimba. I thymus gland yakho ingasasebenzi kahle ubona ukuthi ungaphathwa umkhuhlane. Engisho ukuthi uma uphathwe umkhuhlane uyikhehlo usuphila kahle ke lapho ke. Impilo. Mkhulu ake singene emsebenzini wethongo. Ngifuna ukucindezela nje uphethe umkhuhlane ngeke ngixolele. Ngoba unomkhuhlane. Umkhulu mesikhuluma ngomkhulu umfusi ukuphi le ndawo eScott? Umkhulu umfusi usendaweni ekuthiwa kuSekudwebu endaweni yaseNtabamhlophe eScott eMjezi. Umuntu ofika kuwena ethi uzohlola una umakhelwane enihlangene nawe isangoma usanophuma ethi omfonela ukuthi hayi umakhelwane phuthuma nangu umuntu ozohlola wenziwa kanjani? Anginaye umuntu engisebenzisana naye anginalo ithwasa mina ngisebenza mina uqobo. Yebo mkhulu kunomuntu othi njengamanje ngifuna ukisho lento mkhulu. Uthi njengamanje ubaba uthwele and then siyasola ukuthi ufuna ukuthwala ngathi ngoba nezingane zethu ziyashona. Wenza njani uma ethi umuntu indoda yami iyathwala kodwa manje ngiyathola ukuthi ngathi ifuna ngoba ebusuku ifika ngisho ngilele nezikhali. Wenza njani umuntu uma efike ekhuluma into efana le? Kuyinto ethanda ubanzima leyo ngoba kufuneka kube yena oqinayo manje afane nendoda ke manje. Akasavuma ukuthi abe unkosikazi noma abe leli gama kuthiwa umfazi. Bese adonswa sekufuneka manje yena ame la ngesikhwili sokuthi manje sekufuneka ngizilwele ubaba ahluleke kuyo yonke lemisebenzi afuna ukuthi ayenze phezu kwami noma asebenze ngami noma athwale ngami. Simtshela ukuthi nazi induku kufuneka uhlale ngokusebenzisa azaphumela obala ngoba kufuneka ekugcineni agcine manje semixabana naye. Mkhulu uyalibeka ngezinto na uyayenza uyangimisa nje ngiyindoda abantu wena umfazi ekhaya. Mkhulu asikhulume la kunomuntu othi mfusi ngitheme ngifika ethuneni likamanga ngathola ukuthi seselibhodlokile kuyabonakala ukuthi kukhona into egqitshiwe lethuneni and then uma ethi lo muntu uyafika wena into zakhathi sekuvaleke konke mina bengiyinyanga bengilapha nginamathwasi kodwa manje angisenalutho. Umlungisela kanjani umuntu onjalo noma uthi akayisontweni? Isonto leza kamuva isonto uNkulunkulu wasinika konke encwadini amaHubo 24 ufunde kuverse 1. Umhlaba nokugcwala kwawo kungokaJehova nabantu abakhileyo kungakwabo.
njengoba agcwalisa izihlahla wagcwalisa yonke imithi ingeyethu ukuthi siyisebenzise siphila ngimnikeza umuthi azawusebenzisa khona ethuneni ngithi angalivali ngoba uze kunayilivala kanti sevala elakhe ithuna uyazigcina alisale livuliwe kube nomuthi azowuvuzela kulo ithuna awukhulumise lo muthi kube nomuthi azowuchela kulona ithuna awukhulumise lo muthi akhulume naloya muntu uwenzela ukuthi noma ngase bemthwebulile bamthatha lo muntu akafeke lapho esekhona sebemenza umkhovu awufe lo mkhovu awuthatha ulahle olwandle nokujijela emfuleni akhohle uyena abe yimfakabili thina sibuye simsebenzise sibuye simdonsa siyomgeza ngembuzi ngaphandle kwekhaya bese kuba khona imbuzi esomthatha futhi ngaze imfake emndenini. Mkhulu ngibonga kakhulu ukuthi uthi umuntu umana wafela engozini yemoto lokusithi zazama ukumlanda siyamngenisa ekhaya kangeni mevela kuvela ukuthi akahlambulukanga mevela kuvela ukuthi kuhleze kunenkinga mase sithola ukuthi kanti lesibongo umaye sibiza kwakuvese kungesona isibongo sakhe umakho engashadanga ake ulungise unenza njalo lapho mekufuze kungenisa umuntu obehambe kanje kanti kwasibongo sakhe sasivese singaqondanga. Siqala ngokuthi siye ethuneni lakhe siyosebenzisa lo muthi wamathuna ngoba sifuna ukuthi sicaciselwe kahle hle ukuthi yena ongubani wakwabani uzalwa ngubani ngoba kufanele sithole umnyombo wakhe la iqhamuka khona uma ezobizwa ngesibongo sikagogo ngoba nakhe unina naye wakhulela la emzini yabantu waza ukuthola yena kanti unina engazange ahlawule engazange enzelwe lutho lapho sombuyisela thina esibongweni sikagogo masimbuyisela esibongweni sikagogo sisebenze ngogogo wakhe ngoba uyena ugogo wakhe olidlozi lakhe bese sithi-ke sekufanele simbhaleke umkhokha sivale amanxeba lokulimala angangeni negazi ekhaya angangeni nokufa afa ngapha ekhaya sikuvale simgeze amanxeba ngaphandle kwasesangweni bese sithola imbuzi esencane yobulili bakhe okuyona esagijima ukuze ingijimele ukuthi imlungisele izinto bese sisebenzisa incekwa inazi ngoba inazi yona ehlanganisa ithonga kanye nabantu abaphilayo simgeze ngomswane wayo nenyongo yakhona singalifaki igazi ngoba wahamba ngengozi mehambe ngomlilo solifaka igazi ahambe ngomfula ngamanzi solifaka igazi uma sesiqedile lembuzi bazogeza ngayo bonke abomndeni ukuze lo mkhokha ungaqhubekeli phambili bese kuba namakhubalo aqondene nalapho bese simthatha ngale mbuzi yesibili yobulili futhi bakhe sesithi sesiyamngenisa ekhaya siyamngenisa emndenini masimngenisa emndenini lo mbuzi iyabikwa emsamo kodwa ayihlatshelwa endlini ihlatshelwa phandle ngoba umuntu ofana nokuthi imbuzi engaphakanyiselwa isithebe imbuzi esingaqondi ngayo ukuthi siyamngenisa kodwa imbuzi emfaka ekhaya nasemndenini iyolandela le ukuthi manje sesingafaka iphandla noma sesingamfaka sithi nanto ibhengele lakho njengoba sesikufaka emndenini noma sithi simjijelela manje isidwaba makuyowesifazane isigege makuyindoda ibhishu lokumfaka emndenini okusozoqondana kuhambisana mhlambe khomo yakhona ukuthi usithiwa uyagezwa noma uyajijelelwa ibhishu noma isidwaba sakhe. 063 135 7920 le namba yabani yamakhelwane mhlawumbe la uchaja khona eyabani namba noma engane yakho efunda u9 esikoleni ehlula isikole inombolo yami le iyo le engikhuluma ngayo Babu Dokotela 063 135 7920 i right le namba mkhulu i-right kakhulu ayikho enye sibonga kakhulu kobonga Babu Dokotela babesizwe babojabulile siyathobeka. Okay baba umfusi baba usesikhoti ngizocela ukuthi nimthinte enambeni ithi 063 135 7920 nizokwazi ukuthi nikhulume nithola usizo kuyena i-disclaimer ithi yonke into ayishilo ubaba umfusi uyisho nje umfusi Babu Dokotela YouTube akanakusho lutho ngakho siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela uphinde ucaciseke la ikhandlela elihlaza neholy ash kuhlangana kanjani? Kunabantu abathi Babu Dokotela senginawo ne-holy ash akukho enokunye ngiyasebenza emsebenzini bangiphethe kahle kodwa ngifuna nokunye ongenza ukuthi
ngithole phela nami okuyimandla mhlawumbe ngiwine nako sport bet noma ngabe kuphi Holy Ash akuyona ukugembula number 1 uyithathela ngokugembula kwase qala ungayithatha ngokugembula number 2 angeke uphathe into engakusiza Babu Dokotela is against it El Shaddai Holy Ash lento El Shaddai Holy Ash lento but sizoyishintsha kungene le package yabo awuyifani ithinto thatha nanku 5 rand yabo lo 5 rand or any coin in your country of origin ufake la for 2 days after 2 days ikhiphe lento le ususe umlotha thatha ikhandlela leli ebeliphelele kanje uhlephule libowafu thatha ulimise kanje muse lo 5 rand ubeka la ngaphezulu muse uthatha le khandlela lesibili ulikhanyise uliconsisele la muse ukumisa kanje ke kuzobe sekuma kanje ikhandlela exhunywe u5 rand ngifuna wenze iprayer la ngo12 ebusuku there is money that you need like agent mali ya rent ayikhokhiwe amakhumba akho enye ayikhokhile sikhuluma ngento serious udinga imali like now hayi ukuthi udinga ukuthi uzodinga imali like now ukuthi kanjani wena uzobona ukuthi wenza kanjani la uma unento ekuphushayo udla imali yestockfela sekuzohlukaniswa use this at 12 o'clock likhanyise lekhandlela mase uyacela Babu Dokotela engilosini ezikhona ayikho ingilosi engingacela kuyona ingilosi ongacela kuyona Archangel Gabriel cela ku-Archangel Gabriel to give a breakthrough of money blessings favor in all aspects lekhandlela uzokhuluma kulona for like 3 days depend ukuthi wena userious kangakanani khuluma wena for 3 days usuqedile ucishe ungakhulumi ngathi manje ukhuluma nomngane ngifuna ube serious because lento esikunikeza zomkhathi into eyiserious Babu Dokotela babe sizibawujana siyabona sibonge Babu Dokotela ake siphinde sibheke la mangabe sithi improvised amadoda asemgedeni ngabe sikhuluma ngani le moto hamba ngabe yakunotice ukuthi sibhala ukuthi TDI turbo diesel injectors ikusho isine turbo khona about twin turbo quad turbo le ngihamba ngayo mina i-twin turbo i-Porsche ama-Porsche awu2 lenye ine-Porsche ine-turbo eyodwa but lenye ikhayena sport inama-turbo awu2 no diff awu3 it is improvised nakhona ke lana entweni lezomsebenzi amadoda amadala amadoda asemgedeni noma athunya abuye phethe lamadoda lawa we have improvised them okuphoqa ukuthi nawe bakhona sihambe nawe siyehlathini phoqa ukuthi nawe bakhona sihambe nawe siyehlathini sifike sokwenza lento esiyifunayo Babu Dokotela Babu Dokotela sibonge kakhulu ake sikhulume ngemamedi isithwalo semamedi asisho ukuthi iba ne-swimming pool ngithi mina ukuphi umfula ngakini likuphi idamu ngakini wena sho lento ngikhuluma ngakacabanga ukuphi umfula likuphi idamu uma zikhona lezo zimfula noma idamu kufuze ungitholela imali emhlophe ama 1 rand wodwa lama 1 rand noma ngabe u30 rand 40 rand wena ufuna wahambise lapha yana ngobuningi bawo ufike waphonse ucela uma usungiphathele inkukhu emhlophe ngeke ngitshele ukuthi encane noma endala ufike uyiphonse futhi nawo lapha ezibeni umuzi usuyabuya kunento thina sisuke sesiyenzile la ulwandle nawo esiyenza ngo12 ebusuku wena umuzi uyokwenza leya nawe ngakini ngoba ngifuna ukuthi la inkosazane la ukhona la nizokwazi ukukhulume nawo khona ungajwayeli ukubhukuda lapho ngoba ngase nibe nenkinga yila ozothi uma uyosebenza abantu basebenzele khona ngoba sekweziziba sakho lezi imifika inkosazane kuwena kuyenza ukuthi ifike inyoka enamakhanda awu2 kuyenza ukuthi ifike ebusuku iyingwenya kuyenzeka ukuthi ifike ebusuku
umuntu omfishane onamakhanda awu2 owumlungu kuyenzeka ifike kuyiyona ukuthi ngezansi ungayiboni ifika ngendlela ezahlukahlukene leso sithwalo sibiza 100,000 angeke ngothatha i-risk lapha ngicishe ngife ngifele imali nomsebenzi siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la. Siyazi ukuthi ke ngentsha iyafika azothatha izithwalo ikakhulukazi amadoda indoda edlamasi and bese bedlala ngayo imali. Kodwa bayakhala ke njengamanje. I-magic wallet bathi bayifuna. Ngabe isekhona yini? I-magic wallet ufike kube khona isikhwama semali su50,000 kube khona i-magic wallet u30,000 i-magic wallet akuyona into ohamba nayo lama umuntu eniyibona beniphethe abamsangana nento engenomsebenzi lento le i-magic wallet siyakwakhela yona kodwa ihlale ekhaya awuhambi nayo siyakwakhela yona kodwa ihlale ekhaya into edonsa imali kuwena like serious mesikhuluma ngemali sikhuluma ngento serious that is what to call magic wallet yeah ufuna ube nawo 30,000 ungawufaki ebank ufike uphethe ngesandla Babu Dokotela siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Ake siphinde sibheke la Babu Dokotela i-blood money ring. Le ring le nansi le ring uthatha i-ring kanje yabo mase hlanza imithi lesizokunika yona mase sibulala inkukhu ngizokutshela umbala mase usekunika musu uyibulala inkukhu ufake kulomuthi lo sosekunona ukuhlanganisa kanje ukuhlanza usathe ukuthi ufake ebhodweni upheke uzowupheka lo muthi ngesikhathi usubili umuthi uyothatha uthela endishini umuthi uqhuma ngawo nale ringi la phakathi inegazi lenkukhu qhumeke ngayo ukhulume lento oyifunayo le ringi oyigqoki unaloko ungayigaxa kanje kodwa ungayifaki emunweni ungayigaxa nje noma uyibeke ekhaya i-ring lena abantu abafuna izinto isuku 20,000 uzoyithola ke le ring siyathobeka siyabonga Babu Dokotela babesizwe ubaba ujabulile email address isithwalo@gmail.com siyabonga